Lakabusha ngokwesihawu sakhe singaleso sizathu sokuzobonga wabuya wasizala sazalwa saphikwa sazalwa phansi kwey'galekiso zasemakithi kodwa yena ngomsa wakhe waphinde wasizala sasilahliwe sasingodeliwe sasizinto engelutho kodwa waphinda wasizala makabongwe sizothi siyabonga wenkulunkulu shona ukuba sibe nethemba eliphilileyo sinethemba eliphilileyo akuyona ifake akuyona into ezophela masinya ithemba eliphilileyo ithemba eliphelele esizelwe ngalo nelithemba ke lenza ukuthi sibe nefa haleluya lenza ukuthi sibe nefa Jesus siyabonga uNkulunkulu sasinefa kuba benzohlabelela benzothi sinefa lethu ligciniwe sulu amasele noma amathanda kathi kupheka thina noma sasesazalwa wathi siyaselwa waphinda kungaba yiphutha usuke kule ntambo ubuyele emuva ungaphindwanga kuyaphinda umthetho wakhona ukhonela ukuzala simbongela lokho woza ngamlele la nethemba eliphilileyo ngokuvuka kukaJesu Kristu kwabafileyo wathi mesesizele waphinde wavuka ithuna ayelala kulona noma ngesho lutho lona liqoqa indaba lithi bekaphela kodwa lasekho noma bangaphika ithuna lithi bekaphela kodwa usehambile shoto so ubela wahamba kadela wahamba kadela emhlabeni sephinde wahamba ngoba sekushonileke ilanga kufunda uverse 8 kuphela kodwa abafowethu akodwa nansi into enesizathu sokubonga uNkulunkulu verse number 8 nansi into enesizathu animthanda ningambonanga animthanda kangaka ningambonanga my God awuphinde uverse 8 animthanda kangaka ningambonanga simthanda singamboni awushosho akenziwa ukuthi abe inkosi ngezinto eziphathekayo noma engekho singamboni simthanda Jesu Jesu simthanda singamboni anithi ningamboni manje asithi singamboni engekho phakathi kwethu sidliklabishi njengabanye abantu siphithizela phakathi kwabanye abantu kodwa sikholwe uye nithi ningambonanga Jesus nimthanda nithi ningamboni la phakathi kwenu kodwa nikholwe nithi ningamboni nimthanda nithi ningamboni la nikholwe verse number 8 phinda uqhubekele ku9 animthanda ningambonanga uyena lo esizonikela kuye simthanda ngemali yethu simthanda singamboni simthanda engekho phakathi kwethu sifela sikholwe uye
anithi ningamboni manje nikholwe nguye yebo woza nithokoza ngentokozo engakhulumeki nithokoza ngentokozo engakhulumekiyo ushashashasha kukhona intokozo esithokoza ngayo intokozo engakhulumeki mhlawumbe leyo ntokozo ingakhulunywa umnikelo wakho mhlawumbe leyo ntokozo leyo ndaba ingaxoxwa umnikelo wakho enimthanda kangaka ningambona nina ntokozo engantomoya awufunde ngizwe enimthanda ningambonanga yebo anithi ningamboni manje nikholwe nguye sithi singamboni manje sikholwe kuye nithokoza ngentokozo engakhulumekiyo sithokoze ngentokozo engakhulumekiyo netusekayo woza namukela isidingo sokukholwa kwenu namukela isigcino sokukholwa sahlukana kule ndawo asengathi nawe abesimlahlekela isigcino sokukholwa singabuya siyadingeka isigcino sokukholwa asinsindiso yomphefumulo sinsindiso yomphefumulo Jesus isigcino sokukholwa hallelujah sindiso yomphefumulo Jesu isigcino sokukholwa insindiso yini kwenze njani insindiso isigcino sokukholwa nesiqiniseko ukuthi lesi sigcino asigugi anibonga igama lenkosi siyakwazi ukumlondoloza umuntu more than 45 years I am a living testimony isigcino sokukholwa uma umuntu ebambe sona sinamandla kumlonda isigcino hallelujah hallelujah siyohlenga imphefumulo yenu ngoba nhlengwanga ngegolide nangesiliva izinto eziphuphayo nangeyimfundiso ehlomkhulu abanikeza zona kodwa ngegazi elinqabileyo igazi lenkosi uJesu thank you Abba Father thank you Jesus cela soneze isitsha zomnikelo Siyabonga
Akonakele kakhulu. Oh yes. Kulungile nje. Into nathi leyo sayitshelwe ezulwini. Ukuthi kolunga konke masingenile ekhaya. Ngoba sesihlupheke kakhulu. Futhi sesishayeke kakhulu. Futhi abanye bethu iqiniso ingane zakwethu sesiphelelwa amandla ukwenza. Nomthandaza usavuki ngendlela kwakufundizwa nje lakhe umnini mandla onke sekumqansa manje. Noma ufunda ngoba usugcina idoctrine kodwa ayisekho into ekuholayo ukuthi funda noma dlana lesi sinkwa. Manje into edala ukuthi ke sikhuphuke emfundisi uPakkieS size kule ntaba hayi ukuthi zikhona izinto mhlawumbe ebesingazenza nje. Nako akuyona iexcuse esingayinika uNkulunkulu ukuthi kukhona esingakwenza. Sitshela bani umnikazi wempilo ongathulisa yona lento esikuyenza. Awusanibona leli isonto. Lesikhuphukela into eyodwa nje mina into engizelela ngidabuka lekude emahashashasheni. Ngikhuphukela ukuzogcwaliswa. Sikhuphu mina nje manje uzomhlophe ngikhuphukela ukuzogcwaliswa ngoba isikhathi sasiside sihamba. Nekade sinakho kushawa iCovid. Nekade sinakho kushawa ungahlanganyeli. Nekade sinakho kushawa ukwahlukana kwemandla lenkosi. Sakhonza kanzima sikhonza amaphasage. Yaphela into ngaphakathi. Manje bese sifuna indawo kuphela. Esothi uma sesondele kuyo iphindi into ethi lifike. Awubonisani Church of God. Bonisani bandla lenkosi. Sikhuphukela ukugcwala la asizelanga nasonto lamuntu. Asizelanga nasitata lawo wasiwa umhlaba wonke. Manje umaziwa phosenzeni. Ngoba ungawusho kodwa uthola ukuthi ngaphakathi ayikho into esitatayo. Asizayenza sibe lapha wengathi Nkosi sizogcwalisa lento yakho sitata. Ukuze mesisho sivele sisuthisa amalapha. Sithi uma sithi sitata unyakazito kwakude. Anganyakaziswa ingoma kodwa nyakaziswa ukuthi umuntu ashoyo usuthi. Silas ngagcwaliswa lapha. Angazi mina ngizokwenza lapha noma nizobukana noma nizoshutha kodwa mina ngizorefilla. I'm here to refill. Fresh anointing. Fresh anointing. Fresh Jesus. Fresh anointing. Uma ngehlala kufanele ngehle uqobo luphinda-phinda. Awusanibona leli sonto. Sizawuphumelana sizawuthandaza. Abantu base bathi sithandaza ukuthakatha yini. Nasi izinto zilunga fast. Nasi izinto zisheshe zilunga. Nathi sigcwalisiwe. Sibona manje. Asathandaza abantu abayempty. Ithini manje? Angathi uma uselana kumnandi ngoba akusisonto lamuntu. Mhlazana kwayisonto lamuntu uNkulunkulu uyawuthutha hambe. Ngoba le intaba kaJehova le. Sizala sizoguqa sizogcwaliswa. La sifika sikhohle nokuthi siyabena bani sithi baba sasilapha uyaza ngikho right. Ngicela ukunezele. Ngigcwalise manje.
Sikulanda abajesu ngoba sifuna ukuzogwala manje. Sifuna ukuzogwala. Into ebuhlungu ngalokugwala ukuthi akuna bishop akuna apostle. Ngoba uyaba apostle kodwa ube empty. Kanti manje ufuna ukuthi leyo apostle uyigumule njengeduku ilahle kude. Bese uthi baba mina usebenzile wakathuza ngilaxutshana apostle. Walisa mina ke manje ukuze upostle bakho usebenze ngamandla kimi. No, mfundisi uPAKKIES angiyazi ngibizana lapha kodwa ke nami ngizwe kuthiwa awufunde ukhona umuntu ofunda kamnandi lapha ufunda sakushesha sakwenza kanjani ngenzela ukuthi ngithandeze ngoba ngizokwenza umkhuleko webandla ubunye bebandla siyakhohlwa manje ilamagama ethu amakhulu Apostolic Faith Mission no Church of Zion Gospel Church siyakhohlwa ngoba kubonakalela ukuthi kanti kushuthi igama lesonto alisizi lutho uma uNkulunkulu enakho ngoba nakho phela basivalelwe ibiyenzeni apostolic njengoba sivalelwe nje igospel yakho yenzeni njengoba sivalelwe nje hayi ikhuluma iqiniso phela manje kuphikiseni yabona manje ukuthi umuntu kushuthi lana uma uzosebenza ngama four walls of the church uzofa ngoba kahle kwabandla lelo sakufanele manje sazi ukuthi ibandla kulona isonto akusona indonga kodwa ibandla uwedwa. When you are alone you are the church. How can I preach to somebody? When you are alone you are the perfect church. Uma uhlala nabantu ulona ibandla uma ufuna ukwazi ibandla iba wedwa. Then you are the church. Then you are the church. You don't tell us name of the churches and then you say isibandla sibandla. Yabona njengoba sina asilona ibandla kodwa uma sesehla. Yabona uma sesibheka sansi. Home kuyesele esayedwa. There is a church. There is a church. There's a church. Fanele sikubona wedwa ukuthi you are the church. Mase uhlangane nabantu asididisa. Asiboni kahle. Sifuna wedwa manje. Ukuthi uma wedwa mangathi wafela uJesu la uwedwa. Wenza njani njengebandla? Hawu, ungafunda yini? Ithini manje lento? Ithi Apostle Mnyeni siyabonga baba. Efesu chapter 4. Hawu. Chapter 4 ukhona ufunda Efesu chapter 4 angifundele verse 18. I mean Efesu chapter 5 angifundele verse 18. Imvu lifikile yoni imvula yes we okay, ngicela uphinde uqale kabusha mama uphinde uqale kasha. Ningadakwa yiwayini. Kuvela kulo umhumhe. Manje umpostoli ke ngizawuthesha ngithandaze ngicela ungithame edladla mfowethu ngoba mina nawe siyazana. Ungithi nje isandla ukuze ngithandaze. Now umpostoli Paul la ukhuluma indaba enkulu uthi ningadakwa ukhuluma nebandla. Ningadakwa yiwayini. Ungadakwa iwayini ngoba shithi wayesekhuze uma ufunda from phezulu wehla uzothola ukuthi ukhuza izinto eziningi nemikhuba eminingi emabandleni. Uma sefika la ku18 uyangichama uthi ningadakwa yiwayini. Akabakhuzi ebakhuzela into engayazi ukuthi iwayini lele bakhuza kulona lenzani. Yes. Ungathabayeke
bayazi leyo nto kufanele bayeke yenze umpostoli umnandi manje lo mpostoli uthi ningadakwa yiwayini ngoba uyakhathi ukuthi ngobani ngoba kulo iwayini kukudaleka umhumheko ayike mina ke nguhafu umzulu ke bakithi angilazi le gama lomhumheko kodwa ngilithanda lapha lesingisi lithi in wine there is death. Hallelujah. Ewayinini kulokufa. What? Ewayinini kulokuchitheka nobhubhisa. Kusho when you have wine you have destroyment. Kusho uma unewayini unamandla okuchitha. Hayibo ngiyakhuluma kuleli sonto. Manje ke usethi ke kodwa uma niliyeki iwayini enzani lokho? Nigwalise. Ngamandla ke manje. La kufuna ukuthi ibandla ligwale kulesi sikhathi. Haleluya. Kufuna ukuthi ibandla ligwale. Nawu ke uthi nigwaliswe ngamandla kamoya. How? Apostle Paul, what are you saying to the church? Umpostoli uthi iwayini namandla yizinto ezenza umsebenzi owodwa emntwini. Nizongizwa kodwa kusasa. Umuntu mayedakiwe thina ke sike samhlaba siyabazi. Uma uke wadakwa ubhiya nje noma ngabe ikhothe yodwa noma amabili. Uma uke wadakwa kahle ulahlekelwa istep ulahlekelwa indlela yokuhamba. Awuhambi lapho uthanda khona. Wathi uhanjiswa yiwayini elingene kuwe ngaphakathi. Uyithola ungakuthi uyaphambili uyithola usuhlehla. Liphi ibandla elizothi uma ligwele kahle uNkulunkulu athi lingahambi ngaleyo ndlela kodwa hambani lapho ngibizele khona. Sihambe noma kungasemnandi kodwa sihanjiswa yintathu elengo phakathi kithi. Sanibona leli sonto. Hallelujah. Fundisa upractice umuntu xa esesele kakhulu utshwala. Noma umuntu xa efuna ukusela kamandi efuna ukuli-enjoy iwayini lakhe angithi ukuthi ayikho nje inkwara emnandi emini ilanga libalele kanje usungakhiphi iphikha nje wena kanje ugqome omakhelwane bekhona lebantu behlamenyuka ayimnandi leyo nto kodwa inkwali yamaphela lindilanga lithi ukushona ayimnandi inkwara uma sehlwile manje wena ucabanga ukuthi ibandla livuswa yini ngo-12 ebusuku ngoba inkinga sijahele inkwara emnandi ngoba uma kusamile siyaphazamiseka siyapheka siyawasha siyaklina senza yonke iminyango nesiyenzayo kodwa ebusuku abantu sebelele kunenkwari thina sihambayo awusanibonani wabafowethu lento sihambayo sihambele ukuthi sigwane asihambele amahora nje sihambele ukuba filthy ngaphakathi. I'm speaking to the church. Hallelujah. Angivale ngalento ngoba yinde lento manje sise siqhingini lapha lalela uma umuntu oselayo kuthiwa la uma ushona ezantsi ngizothandaza nebandla manje ushona ezantsi esikhintsini uyisigodi samaphara manje inkunzi kuyadlwa umulwa kuyagwazwana umuntu Omhlabeka owomile nkwe ngoba imemory yakhe isuka iphila saka. Yes. Uma esodlula la one ingqondo yakhe yamtshathi lapha kuyadlwengulwana njalo futhi lapha kuyagwazana lapha kuyakhuthuzana udlula sheshe ngenxa ukuthi ingqondo yakhe iyasebenza akukho lutho elumlawulayo. Hallelujah church. Kodwa mpostoli umyeni xa esesele kahle wathi nje one beer wathi two beers ukuthi zolo kufa umuntu lapha kulasa sigodi ingqondo ayiveli ngasebenzi awusanibona mleliso uvele adakwe ngalendlela ukuthi ingqondo yakhe iyamlibalisa ukuba lapha kuyafika kanti thina yini edala ukuthi sihlabelele ingoma ethi sangena la kuthiwe asizongena khona ngoba kusuka ukuthi kuyaziwa ukuthi kuyafikwa kodwa thina singene kanjani kukhona into engaphakathi. Hallelujah.
mhlawumbe afike ame esigodini sephara uNkulunkulu wami le ndoda ifuna ukusibukisa nabantu yini afike ame la kubulawana khona hayi nolokuthi nini kade kufa umuntu izolo yena usedakwa ngalendlela ukuthi ufike uma khona leli bandla liyongizwa kusasa ufika ame khona emese yamkhumbuza into yakhe ukuthi la siyafiwa la emese into yaminvitisa amemese athi gugugu ngizwile ngizwile ukuthi uyakwazana la and ukhuluma nomntangamboni ngiyakwazana la izolo ufuthi abiza uba mncane ungeze lutho nambulela ubala ngikhona ke mina loshada abaqhoboza uthi zomhlophe wezani bafethu ngifana inqonde mina ngifana inqonde ngifana ngibulale akusho yena kodwa kushita ngaphakathi awu Nkosi yami izwi lakhe liyasusa uvalo kodwa liyanika amandla sihamba la khona kukade kuthiwa ngeke kusalunga basibona abantu sidabula kade akudabule thina kudabule khona ngaphakathi kithi. Let me pray with you, church. Be filled. Somile ungahlangani kusibulele sihlangana amancozincozi sihlangana into encane engapheli noma sesihlangene sifike nakhona sibe isizukulwane esimbi salesikhathi esihlekayo yonke into uNkulunkulu ayenza sihlekisa ngemthandazo sihlekisa ngejumelo asisayazi into ebalekile siyahlekisa isizukulwane siqale kusiwe esihlekisa ngezinto zikaNkulunkulu yebo bafethu besingagumula inento kodwa mase siyagwaliswa manje uNkulunkulu asihlenge kulesi sizukulwane esidelelayo asihlenge uNkulunkulu cela sithandaze uNkulunkulu owesabekayo wena ohlala esihlalo sokhosi sinophakamisa izandla kodwa weba sisi kusayi invitation nale namhlanje engathi yabantu abangimlanga imika mnandi kakhulu ukuthi wonke umuntu olapha phansi ezwe ukuthi nanti ithuba lisekhona nawe usengamthatha yebo Nkosi akubiyela umhlenge abanye bamthatha siyazi kodwa babuye bamlaqaza endleleni ngoba sebengasayibona imisebenzi yakhe nama-miracles wakhe bamshiya bayafuna abanye uNkulunkulu usungabuya nje
Nesibhakabhaka ukhona phezulu amazulu ayakubabaza isibhakabhaka amanzi umhlengwa ikamana keli ya Icela usondele mntaka baba ngeke sithe lewu salalathi ngeke sithe lewu salalathi Sikhona, sizasevumelana nesimo
incwadi ngokuloba kaLuka 22. Ngiyacela uzongifundela umzuzu eGetsemani kanjani na ngabona izinto
isandla Hallelujah. isandla Jesus. sibonga uNkulunkulu ukuthobela uThixo ukuba sibe kule ntaba. Ngicela ngifundela ivesi lokuqala angilinde sizogcina ku44. Ngimthandile umphathi ombono methi sizokhunjuzwa ngathi kanti inkosi ukhuluma kona sizokhunjuzwa ukuthi sizalwe kanjani. Yebo. Ungathi sikhohli ukuthi sizalwe kanjani. Yeah, Nkosi. Angazi noma upowder yini owenza sikhohlwe kodwa ungathi sikhohliwe. Amen. Siyabonga abangcwele asifundeni izwi lenkosi. Ngesikhumbulo ukuthi sizalwe kanjani, sizalwa ubani. Abanye abazi ukuthi uJesu simthanda ngobani. uJesu simthanda ngoba wonke amakhosi ayalala khothame. Kodwa uJesu wafa wavuka. Walinqoba ithuna. Malibonke igama lenkosi. uJesu wasithengela ubuNkulunkulu. Wasingenela endaweni engcwele ngcwele. Namhlanje siyangena endaweni engcwele ngegazi likaJesu. Asingeni ngegazi lesonto lakhe, igazi likaJesu. Alikho isonto ngale. Ngicela fundo ofundayo. Ukhona ungifundelayo mina? Yebo baba. Wasondela umkhosi wesinkwa esingenamvubelo othiwa iPhasika. Baba sifunda uLuka 22 sifunda uverse 39. Yebo. Verse 39. Yebo bhuti. Wayesephuma waya entabeni yeminqumo njengomkhuba wakhe nabafundi bakhe waphuma waya entabeni yeminqumo njenga nomkhuba wakhe. Waphuma waya entabeni yeminqumo njenga nomkhuba wakhe. Awukwazi ukuthi mawuzele ubaba wakho ungawenzi umkhuba wakhe. Zonke izibongo zinemkhuba yazo. Nathi sizele uJesu sinomkhuba kaJesu. Sizokwenza wona kule ntaba. Hallelujah. Yebo baba funda. Safikile endaweni wathi kubo khulekani ukuba ningangeni ekulingweni. Wathi kubo khulekani ukuze ningangene ekulingweni. Yini into esilahlekele samakholwa sisindisiwe. Silahlekelwe ukukhuleka. Hallelujah. Khulekani ukuze ningangeni ekulingweni. Amakholwa awanasi isikhathi sokuthandaza. Lithi iculo lecilongo ngakho bahamba kabi ngoba bayakhohlwa isikhathi somkhuleko. Ikholwa nekholwa kubalulekile ukube libe nesikhathi sokuthandaza. Uthi uJesu khulekani ukuze ningangene ekulingweni. Silingwa kangaka nje sikhohlwe na ukuthandaza. uJesu. Amen. Funda baba. Wamonyuka kubo kungathi ibanga lokuphonsa itshe. Waguqa phansi wakhuleka. Wamonyuka kubo kungathi ukuphonsa itshe. Maye monyuka phakathi kwabo. Umonyuka ngoba uyokhuleka. Kukhona abantwana bakaNkulunkulu umntwana wabo wakamoya abadlanga sono bahlulwe nje ukumonyuka. Abamonyuki bahlala ezixukwini noma seshila umoya ngcwele ethi ngicela sothandaza. Into yabo idliwe izixuku.
itshe ufuna nje ukuthi ayothandaza uyaphuma kubafundi bakhe uphuma esixukwini uphuma ezintweni ezizomphazamisa amen ake ngithi ukusika lapho usho ukuthi uNkulunkulu akakhulumi nomntwana wakhe umehleli phakathi kwezixuku usho ukuthi uNkulunkulu uyamthanda umntwana wakhe ukuthi akabe sehlane ngeke ngabe khona umzalwana akabe yedwa ngoba akakwazi uNkulunkulu ukukhuluma nawe usezixukwini amen funda baba wathi baba uma uthanda susa lesi sitsha kimi nokho makungenziwa intando yami uyathandaza ke manje nokho baba mangenziwa intando yami kodwa makube intando yakho kungayi ngentando yami umntwana uthi Nkosi kungenzeki ngentando yami kodwa kube intando yakho qhubeka baba wabonakala kuye ingelosi ivela ezulwini ake nginibuze bangcwele ingilozi yabonakala ivele ezulwini ilando ubani ingilosi mawucabanga wena ilando uJesu uye wasuka esixukwini wathandaza uthandaza umonyo kuyile esixukwini kwase kwehlani manje sekuzingilosi lezo kwehla kulentaba ayehli ungathandazile ayizi uyivila lokuthandaza amen funda bhuti eso sizini olunzima wakhuleka eqinisela izithukuthuku zakhe zaba njengamathonsi egazi usosizini olunzima waqinisele khuleka waze wajuluka izithukuthuku kwabe ngathi ezegazi kwakuzalwa thina manje thina sesizelwe sidlala ngomusa asinaso isikhathi sokuthandaza eso sizini waqinisela ukuthandaza kusiyona into elula kodwa kuyaqiniselwa waqinisela wakhuleka eso sizini akabikelanga umakhelwane waqinisela wathandaza waze wajuluka izithukuthuku kwabe ngathi esegazi sizalwe kanjalo makholwa sizalwe kanjalo ngicela ufunde bese uyathandaza marasha khabana sitha eso sizini olunzima wakhuleka eqinisela Jesus. izithukuthuku zakhe zaba njengamathonsi egazi aqotsela emhlabathini sizaliwe ngalezithukuthuku zegazi zaqonsela emhlabathini izona ezisenze saba insimu kaNkulunkulu sizaliwe ngalezithukuthuku zegazi sizalwe ngazo zaqonsela phansi kwabe ngathi izithukuthuku zegazi lazali bandla sizaliwe simkhumbula umuntu osizele waqinisela ososizini wakhuleka
Wakhona umuntu owaguga. Ngicela uvala amehlo akho. Izulu selisaduma khona manje. Oh Jesus. Vala amehlo akho. Uvule inhliziyo yakho. Eso sisi. Wakhuleka waqinisela. Wajuluka izithukuthuku. Kwabe ngathi esegazi. My Jesus. Sadonsela phansi. Badojwa. Mama bethu. Oh Jesus. Engathi ufimpa isoze yahlulwa. Ngoba sathandazelwa. Thank you, Jesus. Umzuzu awuchithe guqile Getsemane. Ake sithandaze ngathi siyambona. Ngathi siyambona eguqile. Echithi umzuzu. Ngiyababona abanye bayakhala. Abanye abakhala, abanye abasakhali. Abanye abakufuna ukukhala. Mawukhala khala ingane ngaphakathi yabubula. Kungena kuphinyiselwa. Awukhalela izono. Kodwa uyathandaza. Silema nathana. Sinema nathana. Simekati. Sinema kuta. Sinema kanito. Sinema puni. Jesus, Jesus, Siti katino sana. Jesus, Jesus, Namuna nitana. Jesus, Jesus, Siyathanaza sonke. Jesus, Jesus, Akekho ngezumthinto uNkulunkulu uzosithinta sonke. Waqinisela. Akhuleka. Hallelujah. Kwahla ingelosi yamqinisa. Eso sisini. Wathandaza. Namune. Napunita. Namura nasina. Namutamulatana. Tamubusi epapala sana. Napunena.
Tandazana na baba tikosi. Sizomonyuka. Bureta. My Jesus. Hallelujah. Izandla